Ngikhathele ipolitiki kanye nalezi zimpi zenu ngoba niyakhohlwa ithina abantu benu. Ngikhathele ukuthula ngingasho lutho ngibona izwe lethu lihlukana phakathi. Osopolitiki bephusha ama-personal agenda wabo ngezimpilo zethu bethatha izinqumo ezivuna bona. Ngithulile izakhamuzi zakuleli zijovwa ngama-vaccine angaphasiswanga. Sesinokuvalelisa ezihlobeni zethu singakhululekanga. Kancane kancane siyahlehliswa enkolweni nasemasikweni wethu sibangcwaba singabagezanga, singababonanga nokuthi ibona suke singaqinisekanga. Azikho izibhedlela ezakhiwe to prove ukuthi kuliwa nesifo yini vele yenziwe. Nilokhu nibhizi nibophana nomuntu ongavelanga enkantolo nishiyo wathabula wabantu eMarikana. Beqala yini ngayo ungahlonishwa kwenkantolo. uClerk wabizwa wafika khona bani. Webaholi asidli commission kaZondo emakhaya siyafa indlala. Ehla enyuka nelama level wenu abantu baphelelwa nayimisebenzi. Yini ningasiyeki sizibonele sifunani ngele kokushaya umthetho ngoba nani nihlezi nazo ukuvula nokuvala anizini namacebo. Kuvalwe iGauteng but ama-borders wonke bevuliwe. Thina sivumelekile ukuya kwamanye ama-provinces nasemngcwabeni emndeni nomakhelwane bethu. Yet our president ubeseZambia emngcwabeni we-former president yakhona ayikhona. There's a lot in this ngele kwalokho enisitshela kona. I-third wave kungabe kusezi-fourth ne-fifth wave na yini elandelayo. Nizothi we have to double our mask in order to be safe. From what exactly? Sitsheleni engani konke engakenzeki. Sitshelwa yinini ukuthi kuyeza kaze eyiphi le science system sisebenza nayo leli namandla angaka ukupredicta i-future ingakenzeki bese kuyenzeka konke ekushoyo. Sina sihloniphe yonke imigomeni isinikeze yona. Yini lena kade singayenzi kahle? Kanti kabona manje ukuthi lezi ifonyo kazinamsebenzi. Kulula ukuthi nisivalele emakhaya siphelelwe imisebenzi ngoba nemali izidingo zethu igcwele emaphaketheni wenu. Kulula ukusiyekisa izikole vele abantwana benu bathola imfundo engcono kunabethu. Nivala utshwala esiqeda ngabe stress engathina we are a sad generation with happy pictures. Sinamaphupho aqedwa yinina ngokuqashana nodwa. Siyintsha ebhekene nokuningi kodwa efela ngaphakathi. Sidlenguliwa sengakhuluma engani kuyafana nomthetho usugcwele ipolitiki. Siyintsha yatshela ukuthi ayifundi gogodo ukuzithola umsebenzi safunda nasivala ngokuthi sidinga experience. U3 to 5 years sowuthatha pha experience saphuma ezikoleni. Kungani ningadedeli intsha igcwele eParliament ngoba ngathi uyanihlula nina lo msebenzi. Kulungile. Yilweni impi yenu nikhumbule kunezwe lidinga ubuholi benu eligcwele intsha sebuhlungiwe yini edidisa nge-social media. Sinolaka asinako ukuthula sesisaba nokukhuluma kahle kahle sisaba ukuboshwa. Nina niyawahlukumeza amandla wenu siyekeni siphile ngokuthula. Thulani musana ukukhuluma ngoba njalo manikhuluma inhloso suke kukusabisa. Siyizwe esisovalweni esididekile okumangazayo abanye bethu sebeyakholwa lokho enikushoyo kanti abanye bethu abasathembi lutho ngoba konke nikushoya akusenzi imiqondo. Thina sizwa ngani ukuthi siyafa masibone ezindabeni kuyasithusa lokho ngoba thina sibangcwabayo ngasemakhaya ababulawa izingozi zomgwaqo nezifo ezijwayelekile. Hayi nesibalo senu ngeke sinyuka ngesivinini kanti nibabala kanjani nibathola kanjani abagulayo nibabona kanjani. Ipolitiki nini niqeda unembeza nabadla imbuya ngotha nisenandaba nabo. Uma kufezeke nje inhloso zenu kungena izigidi emaphaketheni wenu. Sinakeni singabantu benu sakheleni izibhedlela qashana odokotela zesizobona sisempini nesifo. Ayi nani hleze sikholwe konke nikushoyo sikhole nenokuthi aninaso isandla kuyo yonke lensambatheka. Yakani ukusiphathiswa kwezinja ehlala emaketengweni eniziqaqa ngoba nakho ukuthanda nina. Impilo imile iminyaka iyahamba sinamaphupho esifisa ukwafeza sifuna ukuvusa amakhaya. Hulumeni siyalila isizwe masingafa sonke niyoholobani.